Balingani, mabhungu namatshitshi sanibonani. Iphepha lesithathu alikasaleli emuva. Lithintiwe kakhulu kulamashaneli amabili alandelayo. Eyokuqala, the curriculum breakdown, grade 10 to 12. Eyesibili, IsiZulu FAL.The Chatroom. What is it that we have covered? We have taught Umbiko Ongamiselwe Migomo, Isibuyekezo, Indaba, echazayo, kule channel ethi the curriculum breakdown, grade 10 to 12. Nakhona fike usubscribe, uyacelwa mlingani, uyacelwa mfundi. Bese-ke kule channel ethi IsiZulu FAL.The Chatroom, ilapho sifundise khona umlando kamufi. Ungaya nakhona ufike usubscribe. Sinama channel amathathu. Kuhle usubscribe kuwo onke. Uyathandwa. Siyabonga.